Hello everyone, welcome to Bambaza Kamancuza TV. I'm here to update you of what was happening on Itonga namhlanje mhla ka-5 September 2025. Okay, sikhumbule bakithi Mgabadela ukuthi akekho right okwangempela kuleli viki njengoba nje kulungiselwa indaba yomngcwabo wengane yakhe. Namhlanje-ke bakithi abokamagwaza bazama ngayo yonke indlela ukuthi bazibonakalise okanye bafake isandla lapho nalapho njengoba nje kadladla behlakalelwe into enzima kanje. Uyababona bakithi baphethe amakhekhe nakho konke okuzolekelela ezintweni zomngcwabo. Baba omncane uma ethi nhla efonini yakhe uthola umlayezo osho ukuthi amadoda eforamu wonke awasekho. Bathi besathuswe yilokho bakithi avele athi uMakhumalo lokho bayokubona ngelinye ilanga, manje basabhekene nalokhu. Kadladla bakithi basezinhlungwini hhayi kancane. Imbali uyazama ngalana ukwenza ubaba wakho ukuthi amkhulumise, kodwa kufana nokuthi uthela amanzi emhlane wedada. Uzama nokumlethela ukudla kodwa akakuthathi ngoba ekunuka umbala. uMaMbele uvele athi kakubeke uzobe amnike if ese-right. Emngcwabeni kaNkosinathi wonke umuntu nomunye akekho okhulumisa omunye. uMaMbele lokhu ekhale njalo, Nkosi yami, kukhona nabaculayo ngalana. Kuthe kusenjalo wangena umndeni wakuNjinji bafika bahlala phansi bazibukela nje udladla nakhona ethule akafuni ngisho ukubakhulumisa. Kuthe sekubizwa yena phela ukuthi ezovalelisa ingane yakhe, wasukuma nje njengomuntu ongenankinga bakithi washo ukuthi ingane yakhe bewumuntu onjani. Waze washo ukuthi uNkosinathi bewumuntu oyimelayo into yakhe kuze kwaba sekugcineni, kanti futhi bewumuntu ozithobile onothando, kanti futhi onenkani until kuze kufike abantu bakaMagwaza bazomosha impilo yakhe. Waze wababiza ngophoyizeni abantu bakaMagwaza, wathi ethi uyamkhuza uMaMbele wavele wathi laba abantu ababulali esho ebakhomba umndeni wakaMagwaza bavele bagwajaza, Nkosi yami, bengazi ukuthi benze njani. Wathi udladla basuke bengihambele, wathi uyakhuza uMaMbele, wathi uMaMbele ngeke abahambe laba. Basukuma bakithi abantu bakaMagwaza sebephatheke kabi. KaMagwaza bakithi babalisa ngendlela abaxoshwe ngakhona. Wavele wathi uMakhumalo abanganaki izinto ezenzeke bezenziswa ubuhlungu anabo. uMbali bakithi useze wasithatha isinqumo njengoba ubaba wakhe ayekade emtshela ukuthi akahlukane nalo mfana wakaMagwaza. Nangempela wahambile wayotshela usane leli lona owubanile phela ukuthi ucabanga ukusithatha lesi sinqumo esasisho ubaba wakhe. Wazama bakithi ukuzenzisa ubanele ukuthi uyazwelana noMbali ngalento ayishoyo. Kwabuhlungu nje wamduduza. KaMagwaza kukhona umuntu ongqungquzayo uMakhumalo kumthusa lokho ukuthi ubani lona ongaleli ebusuku kangaka, kanti uGumede bakithi naye uze nezindaba ezixakayo. Wafike washo uGumede ukuthi ingane yabo lena basitshela ukuthi iyona akusiyona. Abuze uMakhumalo ukuthi ukhuluma ngayiphi leyo ngane, asho uGumede ukuthi uSanele akusiyena uSanele. Abuze uMakhumalo ukuthi if kungayena uSanele ubani, athi uGumede ubanele. Bamba la, ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell, usubscribe nowasho umbono wakho. Bye.